Sanibonani. Igama lami nginguNgalabisi waseDleko. Ihloko senkondlo ngizoyihaya sithi ngalezi inkondlo. UbuNkulunkulu bemkhulu-ke usuku lanamhlanje ngikhona imbongi zakithi isihloko lezi inkondlo esihayayo cabanga ukuthi zizokwenza umehluko emphakathini. Ngalezi inkondlo sifuna sibuye emasisweni. Inkunzi siyilande ematholeni. Intombi sishe emfuleni. Uma ngenjalo siyilande emhlangeni. Sibuye nazo siyitshele. Sithi lalela mntanami. Ihlonipha nala ingeke la khona ngoba umendo uthunyelwa gundwane kanti akuhlahlambele kwamakufelwa. Ngalezi inkondlo insizwa sifuna ukuyitshela. Sithi lalela ndodana. Induku enhle igawule ezizweni. Oseshayile akakayosi. Akukho soka ladla kahle imbangi ikhala kanti alikho ke nginasici. Ngalezi inkondlo sifuna ukunitshela ukuthi ezike inkada lisuswa ngomkhono wayo. Empilweni ibambe ezingelayo. Ibanjwa eshone nayo. Ibuye nayo. Izogcagcela esokeni. Uzoyithola kanjani-ke wena uhlele ekhoneni? Ngoba ekhoneni kusekoneni kanti ekoneni nidla impilo niyishebe nezidakamizwa. Ngalezi iy'nkondlo sifuna ukunitshela ukuthi asisamkhaleli-ke thina uzumekile. Sesambuza ukuthi ubelaleleni ngoba eyobuthongo inkomba siyitholanga kepha sathola ukuthi nobulele vuswa ngomlilo elisuka muva liholwa izagila kanti elisina muva-ke liyabuka buka. Ngalezi iy'nkondlo sifuna ukunitshela ukuthi impilo ibheke wena wena kuyona phelela ifuna amandla akho ephelele njengesifiso somzali kuwena ukukubona uphumelela hayi uphume elele yaswela umsila ngokuyalezela ungabusayalezela ungasifaseli thina manqinenyathi ngobunyathi uthi zimbongi ngikubuze uthi uchitha kanjani ukuthi inkonyane nikhona enethuba isenela kanjani phansi nikhona nikhona ayikhona nikhona ayi ngalezi nkondlo sifuna ukunitshela ukuthi ekuseni iqhude likhalile emaqandeni lizivusile kanti empilweni thina sifundile kanti esikufundile kunala kungenaqhude khona kuyazi kanti uganabezile wasedleko 2019 ngiyabonga.